Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, maskandi updates, guys. Ngifuna ngiyaxolisa. Wait, guys. Umlando oqoshwa umthandeni ngo-2024. Ha! Shonini ukuthi u-400,000 views wa-5 days udlula kanjani u-2 million views a million views wa-2 days. Nkosi yami, shonini ukuthi umthandeni wenzeni ngempela ezweni. Sake sayiphatha inkinga ezweni, bayaphithizela, ba-obsessed guys. Abanye bathi ngeke awuhlukanise unyaka, siyeza unyaka wakahlukana. Ke sikhulume ngale yenzeka manje. U-400,000 views ongayena ngqo u-500,000 views okuyi-500,000. Lezi iy'namba zidlula kanjani u-1 million? Guys, ngiqedwa ukuzwa ingoma ethini lo mfana wenzani. Yabo le ngoma le iwumthandeni. Sayiphatha inkinga guys. Inkinga phela lena ukuthi nange sedida belungu baka YouTube, ngoba belungu bathi #1 umthandeni. Sorry, kodwa yena ama views akhe awakafiki kwi-million. Lapho kukhala ngokuthi umthandeni lona akakwazi ukwenzana amantombazane engekho. Lapho u-1. Sengiyibhekile ezamaskandi phela lezi ezintsha engifuna ngihambe ngifunda lapha ngezansi lo #1 trending, ngoba lento ufakelwa i-system yaka YouTube abelungu bakayo. Saze sayiphatha inkinga, iyasha induku, ngoba manje nisho ukuthi abelungu bahlula ukubala ngoba uyishayile i-target emenza ukuthi ahlale ku-#1. Kodwa mina sengibuza ukuthi-ke laba kanti abanama-views over 1 million, why inkani yabo ingekho laphayana ku-1 ku-trending list yaku-YouTube, ku-music? Fundisani mina, ngoba manje sengiphenduka isithuphethu ngoba ngifuna lento angiyitholi ukuthi yenzeka kanjani. Ngichazeleni, nibe ngase ngichazela umntwana ka-grade 7 ukuthi ithini lento. Iy'namba idida thina. Leya system ngiyazi ukuthi eyabelungu, ngeke abelungu bedidwe iy'namba. Nisho ukuthi kuphambanile. Ngiqeda ukulalela ingoma ethi lo mfana wenzani, nangu wayithela kwenkunzi. Ngokade ngizwa nenkulumo ethi yindaba nina nithi uma kukhuluma umthandeni uyinsizwa. Mina angazi noma sishona sibaphendule, angazi noma bafuna sisho yini ukuthi kahle kahle uthe ekhuluma into sithi siyinamathisela neqiniso kuvele ukuthi thaqa kunamathele. Ithi into yakhe ikhuluma ivele iqonde, nento ayikhulumayo usithi sayilandela ibe yiyo. Mina into engiyithanda ngayo, angimboni ku-15 years later eyi-artist ehlala phansi ekhali la ku-social media ekhuluma ukuthi kwagangwa ngani nani, ngoba la ingena khona ungenazi ukuthi ungenaphi. Ubufuna ukuthi sikuphendule kanjalo? Angimboni mhlampe ethi njalo ne-brand ethile yangi-user basebenzisa ubuso bami kanti mina ngilambile. Lona ofuna ukuthi siphendule ukuthi uyinsizwa, ubufuna ukuthi sikunike lezo y'mpendulo? Asimboni mhlampe manje. Ngibona ukuthi usedlulile kulezi y'nkulumo, ngoba indlela angena ngayo kuzona zonke izinto siyabona ukuthi injabulo uyayithola. Le njabulo yini? Iphakethe lakhe. Le njabulo yini? Ukuthi umusic wakhe udlalwa kuwona wonke ama-province. Mina ngakutshela ukuthi i-Paris guys uzoyiza idlala emotweni ethi uyaphuma ubhuti umuzi ukuthi isiZulu akasazihlobo. Useyileyo artist leyo. Manje angazi ukuthi ubufuna lento siyigxobe siyenze ibe encane yini ukuze mhlampe izwakale kuwena lapho. Nina ngithi umthandeni ngicela nimemeze ngenye indlela.
ngoba iwumlando lento ukuthi ama-views angaphansi ngokwenamba, ngoba phela iy'namba zisho njalo, wona abelungu bathi nawa aphezulu. Kanti labelungu banjani gayizini, abelungu ka-YouTube? Ake sihlebeni, benzani labelungu? Benzani beganga? Bayazini ukuthi thina kuthiwa siyinyoni manje nje sanikwa into kufanele sibhiyozele ukuthi benzani labelungu? Abelungu bathi nangu number 1. Nami sengibuya kuzingoma ngiyabheka ngithi hayibo, ayakafiki kwi-million kodwa yona iwu-number 1. Okusho ukuthi le artist singasho ukuthi nje lapha kule nyanga yalezi kule period khishwe lo music nangu number 1, kusho abelungu phela, besho nge-system yabo, besho ngama-views abo. Thina nje sifike sithi hawu umthandeni uthi sigade umzila. Gadani umzila bafethu. Ngithe mina ningadadazeliswa abantu abakhuluma befisa bengenawo amandla okugxoba, bebona ukuthi vele ukugxoba kwabo kuyoba ama-paragraphs, ukugxoba kwabo kuyoba ukukhuluma ngoba lama-views yithi esizile sazothi sigade umzila la. Nina nithi lo mlando siwubeke kanjani? Awudingi ukuthi siwenze kuba amanqampunqampu mhlambe ngesingisi, yabona, ngoba masikhuluma ngesingisi asithukwa kakhulu. Cha, ngiyifuni-ke leyo nto leyo, mina ngifuna ngaso nje isiZulu. Ngithi mina nje nayi ingoma ithi lo mfana wenzani. Phumani ngempela-ke manje emabhozeni, yabo manje phumani. Ba-obsessed guys, ukuba obsessed kwabo bathi kusaphethe thina ngeke awunuke unyaka. Mina bengithi abathathe le energy yabo bebhiyozela ukuthi manje why ku-YouTube kungenziwa iqiniso. Naba abantu seberobha kwesithathu, barojwa uKhozi FM. Ngizonitshela ukuthi uKhozi la barobha kanjani. Barojwa u-South African Music Awards, ngoba phela lo South African usigoqa sonke, onke ama-trend akhona. Lo South African nje Music Awards wathi le ngoma lehlukanisa unyaka abayazi bona, kodwa bememe ngisho i-radio station enale ngoma ehlukanisa unyaka. Ngayibuka le nto ngathi le methi njani. Ukhozi luhleli laphaya ku-South African Music Awards, luhleli njani njengomsakazi, and uKhozi yilo futhi oluqhakambisa kakhulu umculo kaMaskandi. Ingoma yabo ehlukanisa unyaka abanawo namahloni ukuthi nje ayitholakali kulamakhona. Hayi ke ashiya ngoba bengizobhiyoza, hayi kabi. Sekumanje sekuphuma i-album. Makuphuma i-album kwasho kwathiwa sekuvaliwe ke manje, ayisekho indaba yenu nina abanye, nansi ingoma yethu in 2 days or in 3 days. Why ingahleli pho ku-number 1? Ngoba le ngoma kusho ukuthi izohlala ku-number 1 kuze kuphela inyanga kugamanxe. Ngani? Ngesisindo sayo esenziwe ama-views. Abelungu-ke angazi umthandeni ubenzeni abelungu. Abelungu babona lo 400,000 views kaMthandeni, sithi sena sigade umzila, bathi abelungu naba labantu, naba laba beqiniso, basinika u-number 1. Ngicela sibhiyoze ngathi futhi siyaqala phansi. Yebo. Kodwa into esizothiwani? Mina ngisaba ukuthi bazosibulala guys, ngiyadlala. Bengithi asihambe sifaka ama-mask. Anibona ufake sithenga ama-mask, asithola ama-mask abomvu ukuze sizobonana nje umbala wethu ukuthi hawu. Yey! U-400,000 views uhleli ku-number 1. Washaya ezine-million. Mina ngicela ukuthi ningi-understand. Angihleki ama-artist, ngihlekiswa abalandeli abasuke bebukele abanye phansi. Ngisho njalo beze bekhulume sengathi abalandeli abanye abacabangi. Yileyo nto ke engihlekisayo, ngoba ngifuna ukwazi ngabo ukuthi kwenzeka kanjani lokhu. Ngoba phela lento isifana nokuthi asiyilinganise ngemali. Kuno 1000 imali le, amanothi, kube no 400
lo ophethe u-400 esitolo bamdayisele adlule. Lo ophethe u-1000 kumele ngabe uthenga kaningi avele simnqabe isitolo. Nayizwa leyo maths. Khona ophethe u-400 rand amanothi ayithenga izinto ayifuna yajabula aphume. Khona ophethe u-100 rand khona ophethe u-1000 akasakwazi ukuthenga lokho ka-1000 kodwa uyena ophethe imali eningi. Ngoba phela manje 400,000 views awukwazi ukuba ngaphezu kwa-1 million views. Kodwa i-system le ithi lo uyishayile i-target yakhe ya-5 days. Lona ke odlule i-target wayibe ngamrecognize as number 1. Hayi phumani emabhozeni bafethu phumani. Ngoba manje kuzolokhu kufanele ukuthi sichaze kanti thina sine-energy yokubhiyoza. Kuzofanele ube sisho ukuthi kwenzakalani akucomplainwe kanti thina siyabhiyoza ngishilo. Ngathi thina injabulo ngiyisize sime size sifike ku-2025. Umthandeni benomahuba aqale basilethela uDisemba. Weza umthandeni yedwa kade sekukhulunyiwe kuyimanje unama-views angakafiki ku-1 million kodwa i-system ithi yena uyu number 1.